Danke bafethu, sokuphuma indaba ezinhle kakhulu ngoThembi Inkosi Lodge laphana eCasablanca yabo. So ilona iCasablanca ifacea ibattle ngempela laphana ekhipheni uLethembi Inkosi Lodge, because Thembi Inkosi Lodge sedlale kahle kakhulu laphana ku-Club World Cup, and sikhumbule ukuthi le team le izamile ngempela ukuthi imgcine uLodge nanokuthi ithole i-permanent deal, inegotiate nama-Mamelodi Sundowns, izame ngakho konke but abakwazanga ukuthola i-deal bona ne-Mamelodi Sundowns, because kuthiwa iMamelodi Sundowns beyifuna imali eserious, and laphana Casablanca yathi yona ngeke ikhiphe le mali leya, too much for uThembi Inkosi Lodge nanokuthi abanayo leyo budget yabo. So manje kuvela ukuthi ama-teams wase-Middle East ambhekile uThembi Inkosi Lodge, ama-teams wase-Europe ambhekile uThembi Inkosi Lodge, but njengoba bengishilo kwenye ivideo kaThembi Inkosi Lodge ukuthi ngimfisela i-Middle East mina uThembi Inkosi Lodge ukuthi ahambe laphana yokwenza imali serious ngempela. Sibonile uPesita wadlala eMiddle East bafethe eQatar ahola abo ma-12 million in 6 months or so noThembi Inkosi Lodge ngimfisela lokho okuhle ngempela ngecareer yakhe ukuthi izinto zimhambele kahle. Ilokhu njana njengoba bengishilo bafethu ukuthi lo izamile ngakho konke iCasablanca ukuthi ngempela imthole uLodge, but ke bathi namanje basanegotiate neMamelodi Sundowns ukuthi bathole ngempela i-common ground ukuthi bakwazi ukumgcina lo mdlalo wase-South Africa oyi-superstar ngempela laphana, oyi-poster boy, oyi-face eCasablanca. Bamdlalisa ku-winger uThembi Inkosi Lodge is more lively than before. Sonke besazi ukuthi uThembi Inkosi unalo italente, but ke nje bedinga i-platform ukuthi azibonakalise. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi uThembi Inkosi Lodge super talented, but eSouth Africa beka too comfortable ukuthi ahambe laphana kuCasablanca noma mani kuma-Mamelodi Sundowns bokuyi-important ngempela, ngoba leyo nto le imkhiphile ku-comfort zone yakhe. But sobona ukuthi Casablanca izokwazi ukumkhipha uThembi Inkosi Lodge permanent or i-Middle East or e-Europe after la, but kuthiwa ufacea ibattle eserious ngempela laphana yabo. So sobona ukuthi uThembi Inkosi Lodge uzophelela lapha bafethu. What an exciting time for Thembi Inkosi Lodge netalente lakhe, nanokuthi azi-advertise ebholeni lasemhlabeni. Bamthanda kakhulu uFIFA Club World Cup nama-commentators, nawo wonke umuntu obukela iCasablanca uyazi ukuthi umlingo uzobuya kuThembi Inkosi Lodge. Simbonile ashaya igoli elihle kakhulu, and then adlala kahle kakhulu against Manchester City ne-Juventus. La sikhuluma ngama-super power we-European football, but uThembi Inkosi Lodge ukwazile ngempela ukuba facea, abonisa italent lakhe yabo. So sobona ukuthi uzophelela lapha ngempela, but overall ngimfisela inhlanhla uLodge. Simbonile kuMamelodi Sundowns ngathi bengangafithi ku-system yakhona, that is why bagcine bamlona, but maybe this time around bazothi ayi Thembi Inkosi Lodge buya mfowethu eKlorkop, but ke iSouth Africa uba too comfortable uThembi Inkosi Lodge because use home. Mina ngifisa ukuthi ayodlala maybe eMiddle East athole le imali eyishisiwe, ngoba sekazoba na 32 by the time retire kamnandi, ne-purse yakhe noma nesikhwama sakhe, i-bank balance inkulu ngempela bafethu. So sobona ukuthi uzophelela lapho lo mdlalo exciting kangaka ebholeni lase-South Africa. Sothi danko bafethu.